umzali usakhe bezigalo zonke manje awuthi umntaka amantombela umtshela ukuthi ngithe akekho umbisa umzali ngiyosa umzali sehlale vuvukela ubuso nje kodwa umzala ngathi sekunokujwayelana kabi la kabi kwangumzali yazi ukuthi mina ngihlonipha into eyodwa la kubasikandi mina ukuthi uganiwe wenza into ebehlukile edlula bonke ontanga yeni zonke izishiphi lezi njoba wona uzothi mina ngumkhova kaManxele mina ngakhova le nto lamabhamuza ngehlathi angakhova mina ungijwayela kabi funa wazi ukuthi isigwebo nje ungijwayela kabi kwangempela nje futhi yabona nami ngivuvukele nje ngithandi kodwa manje ungijwayela kabi ungijwayela kabi ngempela mina ngibhekene neinkinga zami nezistress zami zepolitiki sengikomnye umhlaba ngikhipheni kulomhlaba wenu cela ungangijwayeli kabi cela ungangijwayeli nje yabo kwangempela futhi ngizokubamba umise nomatshalo ngizokubamba ungijwayela kabi khonkothanani le fa distance kude ungosondelela kimi wena ujwayele njalo wena sigwebo ukuthi ufike ukhuluma udoti bese ugijimile kwenza amavidiyo uthi abantu bangabi serious kuyadlala uthini bawuthi kumkhathazi yena umshaya lapha oshambe wese ebaleka ethu esontweni kodwa egadlithi manje ke wena wenzani-ke wena ufike wena usuke la abanumzana abafana nathi igawuzu 4 wena ngesigaba esisodwa usubona ukuthi ungabala amagabele esihlangu sikababa ukuthi isihlobo sami mina nginendaba mina kunasihlobo empini ngazubani lana wanjalo ukuthi nguntanga yini awunibancane bafana ngimdala konani nibancane bafana ngimdala konani kuphuka mbuzi kuphuka Dennis lezo ngathi basho sayinasa focus kakhani enkandla iyarola mayicula focus kakhani enkandla hey shit man